Hayi yazi nomdladla lo. Into engiyibonayo nje mina uzonivusa njalo ebusuku bese kuyaphoqa ukuthi ngixoxele izitori. Ayilengane nezonivusa njalo nje ebusuku. Hey, angeke nje nilala. Kodwa nje nina kumele kwenze ukuthi nje ningabhoreki. Ngoba manje lesi sikhathi isokuthi nje nina nijabulise. Yini sekona ukushintshile yini? Sekona ukushintshile? Yini sekona ukushintshile wona? Kona ukushintshile? Yini uphendula phela? Kona ukushintshile? Kona ukushintshile? Woza nangu mama hambe mama afuni mama hamba hambe mama wakho manje nangu mama wakho mi mthathe mama wakhe mthathe Ngizonibona. See you doctor. Yeah. Wena manje lana Sisi, Ubizwe yimina la. oh kodwa ngobani? Angithi sizokwenza ama test kuphela. No. Asikho isidingo sokwenza ama-test. Mele senze i-routine check-up namhlanje. Okay, kodwa lo ufunani la? Mele sithathe isinqumo esibalekile namhlanje. Ngimele siqale sizenzele izinto ngokwethu. Usho ukuthini? Uzobona. Woza senza ama-check-up. Konke kuhamba kahle, akho stress. kwakuhle. Khona nje okugodwa kusalayo kubalekile. Besithi Awume kancane. Kulungile. Ngiyahamba mina. Ngabe ngisho into elungile Monica? Njengoba sihlangene lana, sihlanganele ukuthi sodinga ubudaba olubalekile. Imake manje ngabe leyo nto ingami pho? Yazi mina nawe kumele sithole impendulo esizoyiphendula kugogo ngayo yonke lento yalezi inyanga zokukhulela kwakho. Oh great. Kulungileke. Nquma nina. Mina ngiyahamba. Usho ukuthini? Ngisho ukuthi phela yini mina engisazoyisho. Angithi nina nihlanganela ngoba nazi kangcono ngempilo yami. Ingakho ke nizonginqumela. Sisi, angini konke okwenziwayo kwenzela wena. Angimele ngabe wena uyasala. Ngitshele ngizothi ngilindeni. Angithi nina nobathathu njengoba nihlangene la nizonquma ngami. Udadweni wenza impilo zethu zaba nzima nje. Auntie, indaba manje lokhu ucindezela yena. Akulona iphutha lakhe leli. Anyway, kuzomeleke manje sikwazi ukuthatha isinqumo. Kuzomela sazise nje wonke umndeni ukuthi kahle kahle unezinyanga ezingaka uMonica. Ukuthi yipi inyanga kuyona manje. Angeke nje sikwazi ukusho inyanga akhulelwa ngayo yazi. Thina nje sovele sithi inyanga yokuqala le. Kanti ke yona ebushine khona nje. Manje uzoqamba amanga futhi Vikrant. Awukwazi uyenza into enjena. Selokhe washada nje wenza izinto engaqondakali. Uqamba amanga phezulu kwamanye amanga. Yini phela kumele ngiyenze auntie? Anginwenu yazi ukuthi lento angiyenzi nje ngamabomu. Njengoba ubone nje ngiqamba amanga ngalento ingoba ngizama nje ukuthi ngivikele uMonica nayo yonke into.
Ngizama unqanda yonke into nje engenzeka. Oh, usho ukuthi isimo sihamba kahle ngoba kunje. Oh, kulungile siqamba amanga sonke. Ngidinwa sonke isikhathi. Ebese ngiyathula futhi. Manje anti solokhu sikhuluma ngento esiyedlula into esingemumva. Ngoba phela ngabe sikhuluma ngento ephambili kuyiyona sizoyenza. Ukuthi senzani sikwenza kanjani ngasiphi isikhathi kumele kwaziwe namhlanje lokho. Into esemqoka ukuthi yipi inyanga kumele siyibeke la. Ngabe yokuqala? Yabo mase kuyinyanga yesi4 noma yesi5 lapho kusuke sekubonakala. Thina sothini ke sosusana inyanga yokuqala ayi wena ke mothanda ukuqamba manga ngabatshela abantu bazokukholwa. Uthini ngengane sesibeletheni sakhe? Ucabanga uyakuthanda lokho? Buka la wena Vikrant. Ingane iyona nje eneqiniso la emhlabeni. Iphuma ngalesikhathi ekumele iphume ngaso. Eninyanga manje kusawu January. Uzothini ku-Alka noGita? Awukhohlwe ngabo. Uma uzomtshela ukuthini? Uzok-understand? Singasho mangabe ku4 to 5 months. Kodwa la kunzima. Futhi nisanda kushada. Enyangeni ezimbili edlule. We are trapped Vikrant. Yabo mina manje ngiphelelwa amaqhinga. Mhlasimpe nje ngiphelelwa amaqhinga kwenza ukuthi akuvela ngikwazi ukuqamba manga. Uyayithanda ngithi? Yebo ma. Kuhle. Hey manje kuzoba yipi inyanga? Ayibo. Qaphela ngosami, uyakhinceka yini? Malumnano. Awubuye umbuze le umbuzo leyo. Awumiye kahle ngokuthula nje. Ngizokutshela. Kwakukusekuthemba ngibuze why. Hey kunjalo. Hey manje akekho noyedwa exakile nje ngokuthi la ekhalendeni ezazoshintsha inyanga la. Yonke into ishintshile lana. Oh. Ake ngizoyishintshela mina ke. Oh maye, ngikhohlwa ukuletha iGulab Jamun ngiyabuya. Hayibo. iGulab Jamun. Awu. Uyabonga kuyendawo nje lana. Awu. Ngiyenze ngoba phela uyayithanda. Ngithanda kabi nami. Kodwa umithi nje sothini? Kulungile. Hayibo. Hey uMonica kumnandi nje. Hayi kulungileke. Hayi qhubeka akube njalo nje. Monica, ngicela ukuthi mawusuqeda ukudla uhambe nje uyophumula phezulu. Futhi ukuthi ukhathele phela. Uhamba esibhedlela waphinde wayana kwi-shopping. Hambe upstairs, yazwa? Akho umuntu ezobuza imibuzo ke lapho. Ungaphuthelwa. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke isisonke dear signature 169.